Ngesikhathi evela kokuqala ngqa enkantolo uDokotela Magudumana wayefake isimfonyo engabonakali. Ekuveleni kwakhe okwesibili esigcawini senkantolo wayalelwa ukuthi aziveze obala ukuze inkantolo igculiseke ngokuthi uyena nezinqotho. Emva kwalokho usenza izibukwayo. Indlela enza kahle ngayo izinzipho zakhe, ikhanda nangendlela asiphaqula ngayo ubuso. Lokhu kushiya imibuzo kubantu abaningi ngokuthi konke lokhu kuthola kanjani njengoba isagcinwe esitokisini. Kanti nendandatho yakhe yomshado uhlale ifakile ongezinye zezinto lezi eziyayithathwe ojele uma umuntu eboshwa. See this Nandipha matter special treatment, so I'm not happy about it. One would ask yourself for it. Nandipha is coming to the court, and then she looks pretty, she's got nails, she's got whatever. Then you ask yourself, how does she access all those? Okhulumela umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo udalule ukuthi labo abasuke bengakagwetshwa ngokwamacala banalo ilungelo lokusebenzisa izinto zabo uma bezovela phambi kwenkantolo. As correctional services, we had to focus our attention on making correctional facilities places of work where more inmates participate in structured programs, hence to ensure that the skills and training is achieved through offender learning. Hairdressing sites and saloons are available in our facilities. Likhulu isasasa elibonakala ezinkundleni zokuxhumana abantu bephawula ngendlela uDokotela Magudumana abukeka kahle ngayo enkantolo.